Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhunsu nqanje ngephuzu umatshitshi iqomani. Bathi umfana empandle semncanonda ngamadide abethi mdala nti cha, bamsukela bakethi ingane ihlaza cha. Ufunza abaphathi bezonxamalalo edolobheni bathi untombo zomdansa ngentshaba, sethi muhle webhunsu, umuhle wematshitshi iqomani. Kunensizwe engibhalelile la, umfowethu ubhalile wathi, sawubona mqeqeshi, ngiyathemba uyaphila bhuti. Well, ngiyaphila mfowethu, ngiyethemba nawe uyaphila mfowethu la ukhona. Uthi bafuke kuhle kakhulu okwenzayo kithi ezinsizweni ezisakhula ukuthi usiphe ulwazi ebese ngenalo ngenxa yokukhohliswa womkhulu bethu kanye nobaba bethu ukuthi basifundisa indlela yokushela yakudala. Kodwa ukubuka amavideo akho kuyenze yabalula indlela yokushela. Well, ngiyabonga mfowethu kodwa ngeke sathi bayasikhohlisa. Yabona nabo indlela ababephila ngithi nje isikhathi ababephila kusona asisafani njengesikhathi esesiphila kusona njengamanje. Yabona, so bona bakunikeza indlela ababeyisebenzisa kudala ngethemba lokuthi izokusebenzela esikhathini samanje. Kanti no, akusafani inhlobo. Yabona manje kukhona ama-2000, kukhona enye inhlobo yabantu ebizwa ngama-2000, enye generation leyana. Yabona, so akusafani inhlobo not ukuthi babesidukisa. Yabo, so singayibeka kanjalo. Nabo basuke bekunika mfowethu nge-understanding yabo indlela eyabasebenzela before, but manje isikhathi asafani, seyishintshile. That's why kufanele ushintshe amagiya, kufanele u-upgrade indlela owenza ngayo ngoba amaqhuba ngesidala. Well, yoxakeka kuthiwayo ungaqonya uhlezi uzama amathekeni uyahlangana nawo maningi, uyakhuluma nawo kodwa manje izinto ayihlangani. Yabona, so kufanele ube open-minded, usebenzise indlela yamanje yokushela. Yabo, uthi umfowethu ke kodwa khona lapho engisala khona kunenye intombi esengithandane nayo kusukela unyaka uqalile. Kodwa inkinga iba sekuthenini le ngane azange isho ukuthi inomuntu. Ngiqale ukusola emva kwezinyanga ezine ngoba bengithi mangimbiza athi ukuma period amaviki elandelana until ngithole umlayezo othunyelwa umuntu wakhe athi angihlukane nentombi yakhe. Waze wangiblocka kuma calls na ku WhatsApp. So uyayibona le ntombazana ukuthi ayithembekile kanjani. Yabona, okokuqala nje ayitshela ukuthi inomuntu, iyakuhlomekisa, iyakufaka ukuthi idlala ngama feelings akho kahle kahle. Yabona, so nakhona ke usuthola umyalezo kumuntu wayo loya athandana naye, ku poison wayo lo kahle kahle bawo poison bobabili. Yabona, so uyakuphuza ke lo muntu. Yabona ukuthi lo muntu kahle kahle le ntombazana isikufaka engcipheni. Ungazithola usushaya umuntu noma usugwaza umuntu noma usujutshula umuntu ungazi wena. Yabona, kodwa ke akasiqale siqede la. Uthi mfowethu ke manje inkinga isekuthenini ingane mangihlangana nayo ithi igcwele ngami futhi kodwa usaba ukuhlukana nalomuntu wakhe ngoba uyinsizwa enodlame. Ize yaphula nefoni yalentombi. Esimoni esinjena ngenza kanjani mqeqeshi? Ngiyayishiya lengane noma ngiyaqhubeka nayo? So wayivala lapho kumfowethu. So mangathi uyazibuza nje nawe mfowethu, usebenzise nje ubuhlakani bakho. Lo muntu uma ungathi uqhubeka naye ngaliphi ngoba ayikho impilo la. Kuyasikhohlisana. Okokuqala njengoba ngisho lo muntu ukuthi akathembekile, udlale ngama feelings zakho, wakuhlomekisa, wagcina usuthandana naye kanti khona omunye umuntu okhona. Yabona, so udlale ngawo. Ngamanye amazwi poison wentombazane engafanele neze usondeze eduze wakho. Yabo, so nakhona ke le boyfriend yakhe nodlame kanjena emshayayo iphule nani phone yenze yonke leyo nto. Yabona, njoba ekwazi ukuthi imshaye iphule ifoni. Yabona ukuthi mangathi uyaqhubeka nale ntombazane lo mjita lo nje obenodlame kanje mhlambe angagcina senza into ebhlungu kuwena. Yabona, angagcina sekugwaza noma sekuluyisa noma makuthi unesibhamu agcina sekudubula. Ukuzibona izigameko esifunda ngazo endabeni ngenxani yentombazane. So mfowethu ukugwema isimo esikanje, hlukana nje nalo poison as much as umthanda naye ethi ugcwele ngawe, ungazi ugcwele ngawe ine kwenza isilima, hlukane naye because impilo
ayikho. So akufanele uzibeke esimeni la khona uzozisola khona ugcina usuluza impilo yakho. Ngoba ngihlezi ngisho ngithi mawuthatha isinqumo mfethu kufanele uthathe isinqumo ungazicabangeli wena wedwa ngoba khona abantu abakuthandayo, khona umndeni wakho, khona abangani bakho abayokhathazeka, abayophuka inhliziyo mangathi uyadlula emhlabeni ngenxa yani yesinqumo osithathayo mawuthi ukhetha ukuqhubeka nomuntu okanje, yabo. So shiya phansi mfethu uPoison aqhubeke noPoison wakhe ngoba kwakhona ungazithola ususesimeni la khona ulwela khona intombazane. Abona into engayifunda intombazane ungaboyilwela mfowethu. Into yokugcina ungayenza lo kulwela intombazane ngoba yabona ngangisasesikoleni enyuvesi insizwa zayihloma impela zilwe zibanga intombazane, yabona. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi intombazane iyona exabane nesokalayo kwenye indawo, ake ngithi nje kwenye iresi yashaya isoko intombazane yabuya isizotshela wena uthi hayi ungishayile umfana ohlala eroomini ethize, uyahlomeka uyakulo mfana awazi ukuthi eze kushaya nje bemshayelana kanti isoka lakhe, yabona. So uyahlomeka kanti uyothi uyafika kumfana lapha uphethe isibhamu mhlambe ngaphansi kwamatrasi awazi noma kugwaza ngommese ulimali uvele emanyaleni, yabona. So ekuhambeni kwesikhathi mase kutholakala ukuthi hayi lo akadelwa naye bekuyisoka lakhe, le ntombazane ibimbhanqile, yabona. So ngafunda lapho mfethu ukuthi intombazane ungabolela mangathi uyaqhamuka bamshayile, ungishayile isibani kufanele umbuzo ukuthi okay njengoba kushayile ucabanga ukuthi enze njani. Hayi asambe siyohamba uyomshaya nawe baby, hambe uyomshaya. No, akufanele uhlomeke. Ngitshela ukuthi okungcono mina into engayenza ngaphelezela uhambe umvulela icala, yabo. Ngoba uzoya befike bekushaye, befike bekugwaze noma bekudubule noma bekugwaze ehlweni, uhambe uyohlinzwa ube necide. Leyo ntombazane ngeke kusakwazi ukushutha nawe izithombe emva kwesikhathi siyakwala, yabona. So mase kwalile uyaboshwa lo mjida futhi emva kwenyanga siyahamba iyona emphelezelayo emvakashelayo lapha ejele la iboshwe khona. Uyaphuma umjida balungisa into zabo, wena you are normal, you are gone, yabona. So intombazane ungaboyilwela. So mfowethu into ekufanele uyenze is very simple. As much as uyithanda bale ntombazane uPoison and ithandana nomunye uPoison and isothandweni olubi olutoxic ngendlela eyisimanga, ongafanele nje usondele kulona. As much as umthanda inhliziyo yakho ayixole move forward. That is isinqumo esibest okufanele usithathe ozoyincoma ngaso. Even nomngane wakho mangathi uyamxoxela isimo esikanje angaziqhenya ngawe mangathiwa uyasithatha lesi sinqumo sokuthi no ngiyabonga yilo, yabo, ngenxa yani yokuthi uPoison angathembekile. But as much as umuntu umthanda, umuntu ongathembekile mfowethu ngeke uzokwazi ukuphila naye, yabo. So I hope yangizwa ke mfowethu and aske uzothatha isinqumo esifanele, yabo, khona ungeke uzuyisole kusasa. So mangabe unesifiso sokuthi ubhalele umqeqeshi wensizwa ungambhalela kuFacebook, ufike usearch umqeqeshi wensizwa uzofika ulithola ipage, ufike ubhale kulona uma uthanda, ungibhalele ku-email engizoshiya kule video ku-description yale video ukuze sizokwazi mina nawe sibonisane ngodaba lwakho. Shapo ke mfowethu.